Ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Amen bazalwane. Sesizwile bazalwana uJesu ebethelwe esiphambanweni, ekhafulelwa ngamathe, eyenziwa konke. Kodwa into engiyithandayo ukuthi uJesu noma konke kade kukhona kuye, ekugcineni wayekwazi ukuthi impilo yami vele izophela. Amen bazalwane. Ingakho lithi izwi leNkosi, wamemeza ngezwi elikhulu wathi, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Amen bazalwane. Wena uma uhamba emhlabeni, umoya wakho uzowubeka kuphi? Kunabantu abasemakhaya bazalwane bagivapha nokukhonza emabandleni ngenxa yokuthi wacunula ngo-Eleni wathi, ngizoliyeka ibandla mina, ngizohamba ngiyodlala ekhaya. Akhohlwe ukuthi ngenkathi sekuphela iy'nsuku zakhe, umoya wakho uzowubeka kuphi. Amen bazalwane. Uthi noma sekungasavumi enkonzweni, uthi noma izimo zikushaya, uthi noma susendleleni ngileka, uthi kodwa ngiyamazi engimkhonzayo, angiyeki bani, ngiyokhonza uNkulunkulu ngoba umoya wami ngizobeka ezandleni zakhe. Amen bazalwane. Ungathi uya esontweni uthi ngiyojabulisa u-Ellen, ngiyojabulisa ubaba uTembe, ngiyojabulisa uMaMboniwe. Bazalwane, sizosebenzela indoda eyafa esiphambanweni, yafela mina nawe, eyabethela esiphambanweni, yathweswa nje umqhele, eyathi noma isesiphambanweni bazalwane yayinaso iselelesi, kodwa yathi, mina noma ngibethele, umoya wami ngiwubeke ezandleni zikaNkulunkulu. Amen bazalwane. Uthi noma uhambe endleleni ungagive up, uthi mina ngiyawazi umoya wami. Kunomoya ovuka ehambe endleleni, uvuka usekhaya, kodwa umaze ngizwe bathi uthanda ushiya ikhaya, wahamba walishiya ikhaya ngenxa yokuthi kuvuka umoya. Kodwa emabandleni thina siyahamba sishiya amabandla ngenxa yokuthi kuvuka umoya. Uhamba uyohlala ekhaya, ungene kuleli bandla uphume, ungene kuleli bandla uphume, uyavuka umoya. Noma ungashiya zakhosa, kodwa uzovuka umoya. Uthi noma ivuka impi, noma sivuka izulu, uthi mina ngizohlala. Okubalulekile ukuthi umoya wami ngobeke ezandleni zakhe. Amen bazalwane. Useku-Good Friday, indoda ibethelwe namhlanje, uyibheke, uhlale phansi, uthi sakhulumile baba umfundisi, wakhuluma usisithando, wakhuluma umamgila, wakhuluma umamfundisi, wakhuluma usisi-Ellen, ngimzwile, kodwa okusalayo ngibheke indoda eyangifela esiphambanweni. Anginandaba ukuthi abantu bathini, anginandaba nokuthi bathi kuleli bandla engikhonza kulo ayikho phezulu. Uthi ngiyayazi indoda, umoya wami uyohlala khona. Amen bazalwane. Ngoba ziyavuka izimpi usendleleni, ziyavuka izimpi uhlele ekhaya, ukhohliwe ngebandla, bese uyabadinga abazalwane. Kunabazalwane abahlele emakhaya bethi umuntu ngoba ngijwayele ukuvakasha ezakhosa, nami ngiyahamba emhlabeni, ukhona ubaba uTembe uzongcwaba. Bazalwane, sizosebenzela iNkosi, sizosebenzela umphefumulo wethu. Uthi, Nkosi, ku-Good Friday ngiyadinga ukuthi noma ngidlule emhlabeni, noma ngihamba egodini ethunzi lokufa, kodwa. Wakhe.